Gagasi FM News. Njengoba kusaqhubeka ukushayisana kwembono phakathi kwamaqembu ezepolitiki ngokusingathwa kokhetho kulonyaka i-IC, amalungu asehlubuke kwi-NFP, i-ABC, i-AFP namanye amaqembu ezombusazwe asesungule elawo iqembu i-African People's Movement okuyi-i-APEMO elethulwe ngokusemthethweni eGauteng Province eMidrand. Ekhuluma esithangamini sabezindaba ngomkhulumeli weqembu Siboniso Hlatshwayo uthi i-APEMO iza neziguquko ezehlukile nathi zizothuthukisa ezemfundo kuleli. APEMO will introduce and parade a one learner, one computer program policy in our schools to fast track the fourth industrial revolution. Ongusihlalo wekomiti lesikhashana kuleli qembu uthi bazimisele ukulwela amalungelo abesifazane ukuze nabo bathuthuke. Nginesifiso ukuthi leli qembu African People's Movement ilekelele ekubeni abantu besifazane bangahlukunyezwa ngalendlela abahlukunyezwa ngayo. Uhlukunyezwa ingane zethu, uhlukunyezwa omama bangakwazi ukuthi voice out. Ziningi izithembiso eziyazenziwa ubuholi uma kusungula iqembu lezepolitiki. Ezinye zazo zigcina zingafezekanga. Asazi-ke ukuthi iyozala nkomoni njengoba i-APEMO ithembisa ukuthuthukisa ezemfundo kuleli. Ithi izobuyisa nesithunzi kubuholi bomdabu. Ezindabeni zeGagasi FM ngingosiphelele Nzuza, ngibinga kuseMidrand eGoli. Gagasi FM News.